Kwezemidlalo umqondisi wezobuchwepheshe kusakazeni kwe-Newsroom Africa ekwethulela lezi ndaba zethu uMzamo Cele ubheke ukuhlabana ngendondo ye-Bill Rowan uma esegijima i-Comrades Marathon yeshumi ngesonto. Irekhodi elikhulu lokuqeda lo mjaho liphethwe uBarry Holland oqede ama-Comrades angu-48. Sixhumana noNdosi-ke ngeZoom ukuzwa kabanzi ngale nombolo elihlaza azoyithola uma eqede i-Comrades. Ndosi, siyakwamukela ezindabeni zethu. Uzizwa unjani ngaphambi kwalo mjaho wakho omkhulu weshumi ngesonto? Yabona nje manje indlela esengiyimisele nje ngakhona ngathi ngingabe sengivuke nje kusasa ngiphume nje ngiyogijima ngoba ngikhumbula ngisho nanokuthi enanje ngingabe sengigqoke nje amateka manje ngiphume nje ngaphandle ngizwile nalapha endabeni ngathi bakhulume nange-weather nje ukuthi ngathi i-weather izobe ngathi kuzonethanyana. Yabona nje izinto ey'fana nje nama-gloves ngi-ready ngoba ngiyazi abona uma ushona lapha ezansi lapha nje ko-polo short kuthanda ukubanda kakhulu, kodwa ngizizwa usuku nje lwakusasa nesokuthi nje ngiphumule ngihambe ngiyobona ukuthi ngiqeda kanjani noma ngithi ngizofika kanjani nje kwi-finish line. Ngi-ready nje mina. Okay, Mzamo, uzobe sewugijima kweshumi i-Comrades Marathon. Awusichazele ngey'nselelo oke waba nazo kusukela emjahweni wakho wokuqala nokuthi bowazi vele ukuthi ufuna ukuze ufike ku-green number, number 10. Kanti yazi Mambhele lento ngayiqala nami nje sakudlala nje ngangidila nje nokuthi nje ngathi ngizizwe ngathi angiwunakekele kahle umzimba wami, kodwa ngokuqhubeka kwesikhathi ngabona ngathi lento ithanda ukuthi yabona ingiqoqe indlela thizeni ukuthi nami yazi engathi kubalekile ukuthi ube umuntu nje othanda ukuthi nje impilo yakho nje uyigcine kahle umzimba wakho ngoba phela iwodwa lo mzimba umuntu anawo. So kubalekile ukuthi umuntu awugcine nje usesimeni esi-right. So ngi-ready and yabona noma nje ngicabanga nje ngendaba yama Comrades afika le ko-40 banaya ko-50. Kwakunzima before ngisayicabanga lento, kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi manje into engingakwazi nje ukuthi ngiyenze nje kalula. Okay, Mzamo, ukhulume ngendaba ukuthi uqeda akusuye inkinga. Ikuphi ozibekele kona isikhathi ozibekele sona ukuthi ufisa ukuqeda ngaphansi kwaso? Ngokwe-training ebekade ngiyenza ngicabanga ukuthi mangibheke u-9 hours, because if i-pace yami nje ngizozikhuza ey'ntweni ebekade ngizenza ngaphambilini mangibheka ukuthi ngesikhathi ngisaqala ngo-2010 ngenze yokuqala ngangingazi ukuthi into efana nokuthi uyipheyisa kanjani on the first half of i-race kubaluleke kangakanani, ngoba masuqala ufika lapha koma-60 kilometers kuya ko-70 kilometers, hhayi lapho i-injini lapho isuke nayo seyiqala nayo ngathi manje sithanda ukuhlanganisa amafutha, izinto seyiqala ukubhedabheda kancane, kodwa ngibheka ukuthi uma ngihamba labo 6 minutes 5:45 5:40 and then ngizobona uma ngabe sekufika lapho kwe-halfway ukuthi ngishintsha kanjani izinto. Okay, sibonga kakhulu lobo kuMzamo Cele uza kwethu ezobe egijima i-Comrades Marathon. Siyithimba lezi ndaba zethu sikufisela okuhle konke ngesonto, sengathi ungathola unumber 10 lo ufunayo.